Webafowethu, uShiyangalazi into encane zonke-ke laphana-ke ecasulwa-ke abahleli bomcimbi-ke i-Spring Picnic All White-ke somaskandi-ke laphana-ke, njengoba-ke egcine ekhuluma amazwi-ke aziswane-ke wabhekisa ngqo koKhuzane-ke nethimba lakhe ngenxa yokuthi-ke bathi akaphefomele-ke iy'tulo-ke laphana-ke. Into encane zonke-ke ukhombisile-ke ukuthi-ke igama lakhe-ke walilwela kudala-ke, ngeke manje-ke azophenduka ivukane-ke ekugcineni. Ubhale-ke nanka-ke amazwi-ke laphana-ke ekhasini lakhe-ke, waqondisa ngqo kuKhuzane, wathi-ke ningangibizi-ke emcimbini yeni-ke uma ke nizongenza-ke insila-ke yephenti-ke laphana, kuthi-ke ningihambisa-ke ama-activation-ke laphana-ke, nijike nithi-ke angizophefomela-ke izihlalo-ke laphana-ke. Wasethi-ke nangidakwa mina, kusho into encane Zondi. Le nkulumo-ke uyikhiphe ecasukile-ke laphana-ke ekhasini lakhe-ke, ecasulwa ukuthi-ke isikhathi ishuthi ebebekade bemnikeze sona-ke esasemini-ke sokuthi-ke azophefoma-ke kuwona-ke lo mcimbi-ke i-All White-ke yomaskandi. Into encane Zondi-ke ukhombisa ngokusobala-ke ukuthi cha, yena-ke igama lakhe kade walisebenzela kalona ivukane-ke, ngeke-ke ukuthi-ke azofudumeza inkundla-ke, afudumezele-ke iy'nsizwa-ke isafika endimeni-ke ekubeni-ke esefaniswa-ke nama-legend-ke la endimeni kamaskandi. Wakhuluma-ke le nkulumo-ke ngokucasuka ebhekisa ngqo kuleli thimba-ke laso-ke i-Spring Picnic All White-ke yomaskandi. Siyazi ukuthi mesikhuluma ngethimba-ke laphana sikhuluma ngoKhuzane-ke umfo kaMpungose, siphinde sikhuluma-ke ngaye-ke laphana-ke umnumzane-ke uZuma nabanye abathile-ke abangaveziwe-ke kuwona lo mcimbi-ke, kodwa-ke abangabahleli futhi-ke bawo. Into encane Zonke ulikhiphile-ke ilaka lakhe-ke, wakhombisa-ke ukuthi-ke lento iyamdina, angeke-ke azophefomela-ke iy'hlalo-ke laphana-ke, njengoba-ke sazi kamhlophe-ke ukuthi into encane-ke unabantu abamlandelayo, futhi-ke unabantu abamthandayo-ke, futhi-ke ethandwe njalo uwumculi kamaskandi osezingeni eliphezulu kakhulu. Akusiye vele umuntu kahle kahle ongaqala ukuphefoma noma-ke ongaphefomela-ke iy'hlalo lo uNto encane Zonke. Asazi-ke bafowethu-ke, kodwa-ke uKhuzane uMpungose-ke usephendulile. Ngiyabuya-ke nodaba-ke oluphelele-ke ukuthi uKhuzane-ke utheni-ke okwakhe-ke ukuphawula. Bafowethu, yilezo.